lakho luweleweni. Kahle kahle maningi amantombazane adinga lo thando olunika uthando. So ngicela ukuthi ungilalele ngize kabanzi nalolu daba. Okay, ngilale. Yes. Uthando njengoba nisebudlelwaneni, ingane akusiye yakho. Hayi akwazi ukwenzeka. Eyamondla. Hayi ngeke kwenzeke, umngane wami asoze angikhaphela. Ngeke yenzeke leyo nto ukuthi ingane ngeke kube yami. Ngicela ukuthi ungilalele. Leya ngane ifana nomkhulu, iwumkhulu nje umkhulu wami leya ngane. Ngicela ukuthi ungilalele. Even ekhaya baze bayivuma ingane bathe yami. Ngicela ukuthi ungilalele Bhutmondli. Hayi Bhutmondli. uMondli umngane wakho uyena ubaba wengane kaThando. Unabo ubufakazi baleyo nto ishoyo ngoba phela akwazi ukwenzeka leyo nto. uMondli naye sisuka kude, naye sisuka naye le emakhaya emumva. Leyo nto akasoze ayenza kumina. Ngicela ukuthi ungilalele Bhutmondli, njengoba ngisho ukuthi uThando unamasiphosiso kwena kakhulu kahle kahle ukwenza isilima. uThando imali omnikezela yona njengoba ngikutshela ukuthi uThando uvulela isifuba, ayikho imfihlo yaThando engingayazi. Njengoba ngikutshela ukuthi kahle kahle ingane akusiye yakho futhi uMondli ukudla izithende. Mina ngeke ngikhulise ingane iminyaka emingaka ngiyondla ngiyithengela yonke into ngingayiboni ukuthi le ngane akuyona eyami. Even ekhaya beyibona ingane ukuthi eyami ngeke bakwazi ukungenza isilimo. Isizathu mina sokuthi ngingilethele amonde, mina ngizwelana noThando onalo ngoThando. Maningi ngaba amantombazane angalijabulela lo thando olunika uThando. So ngizama ukuthi ngikusize ngisecurishe inhliziyo yakho ngoba egcineni iyolimala. Ngizama ukuthi ngikuvezele ukuthi kahle kahle lesikhathi sakho osimoshayo ngelinye ilanga uyosikhalela. Hayi kunzima ukuthi ngiyamukele lento oyishoyo. Kodwa ngcono ukuthi mhlawumbe khona ubufakazi onabo. Mhlawumbe ngelinye ilanga uma singizele nobufakazi ngibone ukuthi ngempela kunjalo yini. Ikhona indlela ukuthi ungathola ngabufakazi. Ngiyacabanga ukuthi mengavela uThando akwazi ukuphikisana nami kulento engiyikhulumayo ngoba ayikho imfihlo yakhe angifihlela yona. Uyangivulela sonke isifuba sakhe. Hence why yebo Thando unjani? Njani Tommy? Ngiyaphila. Wait Tommy, bengithi phela angizwe le mfihlo yethu ukuthi kahle kahle uzoze usivule nini isifuba kuMonde umazisi ukuthi ingane akusiye yakhe. Mngane wami ngisadinga isikhathi esi-right ukuthi ngimtsheke. Oh kahle kahle awukobe ready. Angakabi ready, akube uphathi kwami nawe phela. Alright ngiyabona. Okay. Akwenele. Hayi kunzima ukuthi ngiyikhole le ndaba. Kunzima kakhulu. Ngiyazi. Ubuhlungu ukukhulisa. Hayi akumna ingane yakho uthuzana ephaketheni ayidlali. So kubuhlungu uzoreceive indaba enje ubusuqothukile ephaketheni. Kade uthi uzama ukuba ubaba oqotho kumntwana. Into engiphatha kabuhlungu nje nalengane le ekhaya isize yakhokhela kangakhona. Athuya kubo le emakhaya but then makithi ngiyamzama efonini ngingamtholi angazi kusuke sekwenze njani. Eish. Angazi ngempela ukuthi indaba engizoyithini. Ngiyazama nje ukuthi angazi ngizothina, angazi ngempela into engizoyithini. Ubusayimisele kakhulu ukuthi ngalendlela ukuthi ufisa ukuthi ushade naye. Benginenhloso ezithize. Bengisafisa nje ukuthumela ngisho umalume impela. Bahambe bayishaya zonke iphelele kodwa ke ngoba sekunje angazi into engizoyithini le. Mhlambe naye ngelinye ilanga kuyoba ne-explanation egcwele ukuthi lento le yenzeka kanjani ngoba phela nomngane wami uMondli angazi ngempela. Siyabona nje sengiyayikhola into eshiwo usisi manje ukuthi mhlambe ngabe khona into ayenzayo.